Ngilibingelela kuphi nakuphi la nibukele khona uhlelo MNTV channel ukubingelelayo ngumsizi mina ngumfana kaNtshangase ngiphuma phansi kwaNongoma. Namhlanje ke angihambi ngedwa ngihamba nensizwa yaphansi lemzimkhulu izoyichaza ukuthi isivakashele ngani lapha kwa MNTV channel izofike ichaze ukuthi ingubani isukaphi nanokuthi ke ize ngani nini liyafuna ukuyivezela ababukeli beMNTV channel. Foka baba sikubingelele sikwamukele eMNTV channel. Hayi ngiyabonga ukuba namhlanje ngize ngithole nami ithuba lokuvela lokufika la ekhaya kwi-MMTV. Mhlambe umthobabayo uma ungatshena abantu nje umthobabayo usukaphi? Umthobabayo insizwe ekhuleleleke emzimkhulu kwaBombo. Ngiqale konke khona nje konke ngikhulele khona ngize ngafika la eGoli ngoba sengizobheka amathuba okuzithuthukisa. Uthando lomculo lusukaphi uthando lomculo umthobaba siyabona kukhulunywa ngayo kuphi nakuphi nako YouTube uyavela uthando lomculo kuwe lusukaphi? Uthando lomculo ke into bekade ihlala ibe umdlalo le emakhaya makuthiwa kwenziwe mhlambe imijado ethile kuhlangene khona izizwa nezintombi la umuntu eziveza khona ukuthi yena ukukhule mhlambe ubani oyisibonelo sakho kuyena nawe lokulandela umuntu mhlambe usuke isibonelo kuwena ilazi vele zonke zivela khona ukuthi onamandla uma unamandla bakuncoma ungenamandla unamandla. Mhlawumbe wena ke ubani lo ubukele kuwe wathi cha lo hayi i-role model yami iqhawe lami nami engibukela kulo engifisa ukuthi mangikhula ngihambe ngetholeni zakhe. Kudala ke kwakade kunabaculi ngize ngisho ukuthi ngathi ngibukele ebantwini abakhona manje noma nabo ke bafike ba-eda ke nabivalue entweni bade ngiyithanda but kudala lekhaya beke ukuthi umalume mama isuka la eGoli ezimine afike nama-cassette abo owashela imhlophe ufuna bo la ophuze chemist omfazi omnyama bona kube ukuthi mayefikile ngoDisemba kumele abeke imali phansi ukuthi akushawe ingoma owinile bese athola imali okucarry esikolweni kwayinto nje siyithanda vele indaba yomculo. Kanjalo uthando. Uqala ke wena usuqala ungena e-studio uqale ngomnyaka. Ngiqala ukungena e-studio ngo-2010 nelinye iqembu ke kade sihlanganisile la eGoli ngoba sabantu abaphuma khona le emabhaceni. Kwakuthi ke endleleni sabe sekuba khona ungazwani ngase ngiphuma ngo-2011 sengizimela ke sekuphuma kuma igama elithi umthobaba. Hayi ngiyakuzwa mfoka baba mhlambe namhlanje ngoba usitshelile ocingweni ukuthi uze uzosethulela ne-album yakho ezophuma mhlambe usitshela imininingwane ukuthi izophuma nini mhlambe uma usuqinisekile usuku noma emva kwenyanga engaki nanokuthi izotholakala kanjani ezitolo noma izotholakala kuwo ngizocela ukuthi uwashiya amanamba akho ukuze abantu bexhumane nomthobaba. I-album izophuma ngomhla ka-15 April. Izabe imnandi kakhulu futhi ke nalo CD leyo enengoma ezu14. Abantu ke bazayithola enkundleni zokuxhumana la ko YouTube izobe ikhona. Endaweni ezinebhala ngawama CDs I think into engizakwazi bana ngihambele abantu endaweni ezinye la ngingafikela khona ke kobe kuNkulunkulu wenzile bangazi ukufika kubona. Inamba zami ke emntwini osuke ufuna ukuxhumana nami zithi 067 1234033 ila ukwazi ungithola khona. Valelisa mthobabayo kubantu beMNTV channel njengoba ubusicela ukuthi sizokwethula i-album yakho nokuthi uzotshela abantu ukuthi i-album yakho yeza ngisacela uvalelise ekhaya kubabukeli beMNTV channel. Ngithi ke angibonga kakhulu ithuba engilitholile namhlanje bafowethu ngibonga kakhulu ke nade bengangazi manje sebeyangibona bangazi ngeke kusafika omunye umuntu ongafika ngiphoke nami ngiphila ukuthi useyimina ngiyazi bana manje ngiyangibona ke ngicela ukuthi ke emakhaya niziphathe kahle umsebenzi wami omusha uyeza nomukele ngezandla ezimhlophe ngiyabonga. Hayi sibonga kakhulu babukeli beMNTV channel ngiyacela ukuthi lapha ekhaya ungakhohlwa ukupressa usubscribe bese uyalike bese uyakhomenta usebenzisa inombolo esishiyayo lapha ukuthi nikhona ukuxhumana nathi nalomthobaba ukuze nizothola ukuthi i-album yakhe ihamba kanjani. Ngizonishiya necwecwe leli likaMthobabayo elizodlala ekupheleni kwe-interview. Sibonga kakhulu. Siyabonga.